Wemabhinca ngifuna ukunitshela iqiniso mina. Ngoba mina ngikusaba ukukhuluma iqiniso. Iqiniso lesibalekile ngoba mase likhuluma sivikela umlando. Akekho noyedwa esikhathela abantu abathi bekhumbula ibrayi emasontweni abo bese bethi bazohlonipha ubani afike namakesi ekabhiya kanye no nenyama kusiwe bese kuthiwa sekudokotela ubani ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto leyo. Ayikho futhi indaba yokuthi uhlangana nabangani bakho bese bethi bayohlangana thizeni besebenzisa iuniversity as a venue not as an institution. Bese kuthiwa lo muntu usewudokotela ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto leyo. Abangani bakho nje niphuza nabo senisebenza ukuhlonipha ukuthi udokotela. Odokotela ababili kuphela kumaskandi sinabo. Ubhodloza umsunguli kwaMaskandi bese kuzoba insizwa yakithi ubaba uSipho Mchunu. Abanye cha angibazi mina. Abasivezele phela ubufakazi bama institution are recognized ukuthi ahonorisha abantu ama doctorate. Ngoba futhi umuntu akavela honorishwe nje kwenziwa iresearch ngomuntu ukuthi uyayideserve ini leyo nto na ukuze agcine sehlonishwa lo muntu. Ngale kwalokho qho sengishilo ngomfoko amagcino sengonyameni. Ngisho ngabiza oprofessor bazokutshena ukuthi lento engishoyo iyona. Nobody has the right to honor anybody ngedoctorate. Usomlando. Hayi ake niyohlonipha amanye amagender. Ningazosibulala uMaskandi thina. Sesikhathele manje. Lo uzokhipha lapha kuthiwa sidlala ngamakadokotela bani dokotela ubani? Ngoba uSipho Mchunu akasaculi nje. Ngoba ubhodloza akaculi nje. Babili odokotela. Habe. Ashile lapha kufaka isamfonyo kubalekela icorona. Ngathi inyanga leyo nto. Hawu. Ubala ngafika. Ubala ngafika uthi yithi ikunzi. Hayo. Ungizwe Mchunu festival imini umuntu omnikazi wayo ngihlanipheke kabi. Balo sandile izikhalo usangeneke lo. Hawu. Uzongiqhathanisa nezidomu zezwe lapho ukhathide. Bazini. Ayihlakaniphe